Wegazi. Yazi lo mfana kuthiwa phela usuka le ntombi ade engivimbile laphaya ngize ngangena ehlathini nje ngingibona. Uhlala sokola le ntombi lesimaziyo yena yedwa? Yena yedwa sisi. Ungumele nje uyangihlupha. Hhayi, kwaze washo impimbaza. Ayikushubile sisi. Sanibona bosisi. Sefikile kusuka le ntombi. Sisi, ngicela ukukhuluma nawe. Laphethu ngisadinga usizo lakho la. La mputa. Cela ungicelele u-Ayaw ukuthi ngimbiza kancane. Okay, ngiyabuya. Hayibo, usengibizelani-ke manje loyo? Hamba wezela wena. Yebo, bhuti ngizokuthiwa uyangibiza. Yebo, Ayaw, ubizwe yimi. Swele izolo yangibalekela ngiyindaba. Ukuthi njani ngisifuna isicefe eduze kwami. Kanti yini into ungilandela? Kuba njalo umuzi oletha iy'nkomo ekhaya. Kube ngathi unesicefe. Hhayi, sithathe uyifake ebhoshike lezo nkomo zakho. Ngisamncane kabi mina lento efunayo. Yonke into iqale ebuncaneni, ukhule nayo. Awungitshele, kade mina yini uzohlula? Ngeke uzu-understand ngoba wena ufuna lokho okufunayo njengamanje. Kanti yini e-wrong ngokufuna uthando? Awukho wrong ukufuna uthando. Ukuthi wena ufuna ngesikhathi wrong. Mina angakabi ready umathandana. Cela ukushiya la kwanamhlanje. Kodwa uyobonana kusasa.